emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu, siyambonga ukuba sihlangane futhi namhlanje kulomphathi wohlelo wathi Sunday yokuqala ku-2025. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi nale nkonzo izoncika kakhulu kwakwendumiso. Simbonge uNkulunkulu wethu ukuthi usigcinile. Sizokhumbula-ke ukuthi ngomhla ka-31 sasinenkonzo ye-Ebeneza ayamaphela-ke sikuphathi 2 wayo namhlanje inkonzo ye-Ebeneza. Sizovula amabhayibheli ethu incwadi yokuqala kaSamuel, singakafundi-ke ngesithandazo. Babongileyo, babongcwele, siyazithoba phambi kokusobakho ngawo lo mzuzu. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ukuthi usigcinile sisosukwini lwesihlanu kunyakeni omusha. Baningi ababewufisa lo nyaka kodwa bawubonanga. Akusikhona ukuthi sihlakaniphile thina noma ngoba senza kahle, kodwa senzele umusa ukuthi sibone lolu suku. Ngiyacela ukuthi kube lona loyo khona ezwe, alalele, asizakale, alenze izwi lakho njengoba ushilo uJohane 7:38. Wathi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe uyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Siyacela-ke Nkosi ukuthi nakuyi-2025 ugobhoze imfula yamanzi aphilayo kithina, ukuba abantu baphile ngenxa yezwi lakho, ngoba singayazi kusuka kuwe amazwi onke okuphila akuwe. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngake sizoya Samuel wokuqala chapter 7 verse 12 no verse 13. Sizoqhubeka ngenkonzo size siqede ngiyophela amakhulu uJanuwari noma ngazi sizolalela lokho umoya asipholela kukhona. Sizofunda-ke amavesi amabili. Fundeka-ke kanje, 1 Samuel chapter 7 verse 12 and 13. uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi Ebeni-Ezeri, ethi kuze kube manje uJehova usizile. Ayesehluka amaFilista wabesaphinda ukungena emkhawulweni ka-Israyeli. Isandla sikaJehova sasimelene namaFilisti zonke izinsuku zikaSamuel. Imizi amaFilisti ayeyithathile ku-Israyeli yabuyiselwa ku-Israyeli kusukela eQhoni kuze kube seGathi, umkhawulo wayo u-Israyeli wawuphula esandleni samaFilisti. Kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Ngithe-ke ngesonto elidlule noma-ke ngomhla ka-31 enkonzweni yethu ye-Ebeneza siqhuba yona-ke. I-theme yayo ithi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. Ziningi indawo ezwini lenkosi lapho abantwana bakwa-Israyeli bamdumisa uNkulunkulu basebenqoba. Ukusifundisa ukuthi nathi simele ukumdumisa uNkulunkulu sizonqoba. Yingakho ngesonto lesithathu lomkhosi wethu sobe sidumisa uNkulunkulu, simbonga ngesizobe sikucelile esontweni lesibili ukuze isithe singuSathane sinqotshwe. Sathi-ke kunamaphuzu awu-5 atholakala kulamavesi awu-4. Point number 1 esakhuluma ngawo enkonzweni yokuqala, uSamuel wamisa itshe. Sesiyakwazi-ke lokho wamisa itshe phakathi kweSheni neMizpa. Point number 2,
waqamba lelitshe igama, yilokho besikhuluma ngakho namhlanje. Samuel waqamba itshe igama. Number 3, ayisehlulwa amaFilisti. Ngiyathanda ukuthi sinake sixhume ukuthi uSamuel waqala wamesitshe, emva kokubeni imisile waqamba igama. Lelitshe uma lalingenalo igama zazingeke zenzeke zonke izinto ezikukhona ama-3, 4 and 5, ngoba itshe liyitshe, ungathatha noma yiliphi itshe liyitshe, but immediately uqamba igama liyawenza umsebenzi. Ayisehlulwa-ke amaFilisti, ahlulwa ngoba itshe seliqanjwe igama. Verse 4, imizi edliwe ngamaFilisti yabuyiselwa ku-Israyeli. Kunezinto ezibuyayo uma ulumisa itshe, sesiyalazi sikhulumile ngalo itshe linguJesu. Kodwa uma uhluleka ukumisa uJesu abantu bambone, kunezinto ezalahleka nezilahlekayo engeke zibuye. Point number 5, kwaba khona ukuthula phakathi kuka-Israyeli nama-Amori. Uma ulumisile itshe waliqamba igama kuba nokuthula, hayi kuphela nabantu oxabene nabo nabantu abangahlangene nengxabano yenu. Siyazi ukuthi lakhulunywa ngamaFilisti elwa no-Israyeli, kodwa lithi kwaba khona ukuthula phakathi ka-Israyeli nama-Amori. Ama-Amori abanye abantu ababengahlangene nalezi zinto kodwa baba nokuthula. Amaphuzu esiwabona ngokuqhubeka. Namhlanje-ke sikhuluma ngetshe elaqanjwa igama. uSamuel-ke waqamba lelitshe igama. Igama laliqambe lelitshe liyi-statement. Funa sikubambe lokho. Akulona igama noma yiliphi, amagama abantu awafani. Khona igama elikhulumayo, khona igama elithule. Ake ngilinganise. Igama elithi thoko lithule, kodwa mase lithi thokozile seli-statement liyakhuluma. Igama elithi lindi lithule, mase kuthiwa lindiwe seli-statement liyakhuluma. Ngizama ukuthi icacele le ndaba. uSamuel waqamba igama eliyi-statement. Number 2, igama akaliqambe itshe lingukumbonga uNkulunkulu. Njengoba i-theme yethu ithi ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. So igama liqambe itshe lingukumbonga uNkulunkulu. Ngoba uthini? Uze kube manje uJehova usisizile. Point number 3, igama akaliqambe itshe lingukumdumisa uNkulunkulu. Zintathu izinto esizithola kuleli gama. Leli gama liyi-statement, leli gama lingukumbonga uNkulunkulu, leli gama lingukumdumisa uNkulunkulu. Lithi kuze kube manje uJehova usisizile. Iqiniso elingephikwe lelo, angikholwa ukuthi phakathi kwethu khona ubazi ukuthi uzofika ku-2025. Njengoba singazi noma u-2026 sizowubona yini. Ukudeke ngo-2026, iqiniso lithi ngisho ilanga lakusasa umhla ka-6, asazi noma sizobona uJesu angabuya noma yini alandi bani. Umbuzo omkhulu, ukulungeleni ukufikwa ngebandla na? Nginombuzo othi, ukuba inkosi uJesu ayishongo ukuthi angiyakhela ibandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngabe ngikuphi mina? Ngabe ukuphi wena? Mbuzo engifuna uzibuza wona, ngabe ukuphi? Ngabe ngikuphi? Ukuba inkosi uJesu ngo-2020 ayishongo ukuthi angiqala ikhaya lezwi, WhatsApp group esinabantu abangaphezulu kwa-8,000, to be exact 8,500. Ngabe ukuphi wena? Ngabe ngikuphi mina na? Ngoba le group ngendlela esihambe ngayo
baningi abantu abawu-8,500 begcwele eSouth Africa, abanye baphesheya kwey'lwandle. Wena ungakangeni ngakho usuzibuza ukuthi kudalwa yini wena ungayiboni into enhle kwabanye abantu. Kodwa kuba kushongo ukuthi ngiqale le group, ngabe ukuphi wena namhlanje? Ngabe ngikuphi mina na? So iqiniso elingephikweke istatement salelithi igama lelithi ukuthi kuze kube manje uJehova usizile. Siyazi ukuthi uJesu uMatthew 28 verse 19 and 20 ukhulumile uJesu wathi uqala ku-18 wathi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Njengoba ephiwe amandla-ke thina sesithi kuze kube manje uJesu usizile. Asisasho ukuthi uJehova usizile ngoba uJehova uthatha amandla onke wawabeka egameni likaJesu, lona esisebenza ngalo. So thina-ke sithi kuze kube manje iNkosi uJesu Kristu usisizile. Ake sibheke ihubo la umbhali walo ebonga ukusizwa uNkulunkulu. Ngoba angazi thina sikuyo leyo ndumiso yokuthi kuze kube manje uJehova usizile na. Kuze kube manje uJesu usizile. Mawubuka-ke leli ihubo 124 verse 1-8. Uma uJehova bengenathi makasho njalo manje Israyeli beyibandla. Uma uJehova bengenathi lapha abantu besibukela. Sibukeliwe abantu namanje basazibukela. Bayoqhubeka basibukele. Kade ngikhuluma nomunye umfundisi izolo. Sirevise nje izinto ezidlule. Indlela obekwenzeka ngayo nalaba bebethi bafuna ukungibulala kodwa ngomusa kaNkulunkulu wangibiyela wangivikela. Lafitha leli hubo ukuthi uma uJehova bengenami lapha abantu bengibukela ngabe ngikuphi. Lesathi uNkulunkulu 127 manje la emva kwe-intercession. Ngikhumbule ngikuthula ngelinye ilanga. Bazokhumbula uma bekhumbula mhlawumbe bakhumbule sisenale ndawo encane yayila. Lokhu uNkulunkulu wathi uma engibiza ethi angakhe ibandla lakhe ngazisisa komunye umfundisi kanti uNkulunkulu akahambisani nalokho. So bekwathi ngelinye ilanga ngafonelwa ngomunye umfundisi enjengendoda siyeza lapho kusasa. Hawu niyeza hayi. Bathi behlezi bethule kwakuyi-disciplinary committee yalelo bandla ngizodisciplinwa. Idiscipline ukuthi ngishumayele ivangeli eliphilayo. Wavuka 127 ukuthi lapho uJesu engihola ngizoya. Anginandaba noma ngiyadisciplinwa noma ngenziwani. Kodwa lapho engiholela khona ngizoya. Ngalitula leli thulo ngiwabuka lamadoda ehlezi ehamba nomama ehlezi phambili noma ehlezi obamzulu. Ngalitula ngaqeda ngashumayela ngase ngibanika ithuba. So-ke uma uJehova bengenami lapho bengivukela, lapho besivukela uverse 3 uthi ngabe sebesigwinyile kuvutheni kolaka lwabo kithi. Ku-2024 ube nezinto ohlangabezane nazo, kungaba semsebenzini, kungaba sekhaya, kungaba inoma yikuphi. Kodwa uJesu waba nawe lapho bekuvukela. Abanye bavukeliwe ngenxa yokukholwa kwabo. Ekhaya befuna yokwenza imisebenzi, ekhaya befuna uyohlabela amadlozi. Mhlawumbe kufanele ufinance wena, kodwa wama wammela uJesu. Namhlanje usaphila. Ukube iNkosi uJesu bengenawe lapho bekuvukela ngabe kuphi na. Uvukeliwe abazali, zakuvukela ingane, wavukelwa nayindoda uqobo, wavukelwa nayinkosikazi yakho uqobo. Kodwa iNkosi uJesu bengenawe ngabe ayikho. Kuthi uverse 3 ngabe sebesigwinyile kuvutheni kolaka lwabo lithi
amanzi ngaba sewele phezu kwethu kudlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kusuke kunzima-ke uma sikudlula isikhukhula phezu komphefumulo, kusuke sekungasalungile ngoba kusuke sekusho ukuthi uyagoduka emhlabeni ngoba sonke sinibahambi. Kodwa umbuzo wami uthi ukuba inkosi uJesu ingenawe, abanye inkosi ayinabo noma inabo kodwa baza bakholwa ngoba inenhloso ngabo. Iningi lethu asikhulanga sasindiswa sibancane. Uphawu lolo lokuthi uNkulunkulu ube nawe all along, waze wafika la ukhona usindiswa wamukela uJesu waba inkosi empilweni yakho. Ukwelusile wakugada ey'nkingeni ey'ningi. Ngiyakhumbula ngoba nakho angisakwazi ukusho inombolo kahle, kodwa kukho more than 3 times empilweni yami abantu befuna ukungibulala, kodwa namhlanje ngiyaphila. Ngingakholwa ngoba uNkulunkulu wayeneplan ngami. Wayengavuma ngaba ngikho namhlanje, engabe ngiyasho esihogweni ngiyanqoba, kodwa ngoba wayazi yena wangelusa wangigada, namhlanje ngiyaphila. So ngikholwa ukuthi sonke-ke siney'gigaba ey'njalo. Mhlawumbe omunye ophume engozini yemoto, imoto yagoqana yaphela, bathi uma beyibheka abantu bengafanele kuphume umuntu. Yini ungazibuza ukuthi yini indaba uNkulunkulu wakuseyiva na? Wakugcinelani, wakulondolozelani? Ngakho-ke kufanele sidlale ngomusa kaNkulunkulu. Uthi uvesi 3, ngabe sebesigwinyile kuvutheni kolaka lwabo bethini, amanzi ngaba sewele phezu kwethu, kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Verse 5, kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi aphuphumelele. Ngiyamthanda kuvesi 6 ukuthi makabonge uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabathungu, ugibe lwaphukile thina saphunyuka, ngoba usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Yilapho usizo lwethu athi uDavide, ngiphakamisela amehlo ami entabeni, usizo lwami luvelaphi na? Ihubo 121, wena wakho amehlo waphakamiselaphi na? Ubani ombongayo? Noma ubonga abangasekho, noma ubonga abakhona, kodwa babiza ngenkosi yakho, ngoNkulunkulu wakho. Yilo-ke leli gama uSamuel owaqambithe ngalo ayesehlulwa amaFilisti, wathi kuze kube manje uJehova usisizile. Nathi sizonqoba uma lelithi siqambe igama. Ekufikeni-ke kwenkosi uJesu emhlabeni, amandla asegameni likaJehova adluliselwa enkosini uJesu ngesikhathi efike emhlabeni. Umpostoli Pawulu walikhulekela ibandla ukuze liphiwe umoya wokwambulelwa ekumazini yena oyitshe legumbi futhi itshe lesisekelo esiyiso, inkosi uJesu. Ngoba abazalwane bayidinga imikhuleko yokuthi bakhulekelwe, baphiwe umoya wokwambulelwa ekumazini. Ngoba inhloso kaNkulunkulu esithola kuTimotheyu ithi ufuna ukuba bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Usindisiwe yini wena na? Uhlanziwe ngegazi likaJesu? Uhlukene yini nesono noma usabuyela kuzo izono na? Ngakho-ke umzalwane nomzalwane uyadinga ukuba nomoya wokwambulelwa ukumazi uJesu. Abantu abaningi abamazi uJesu. Ukumazi uJesu, ufunda uJohane chapter 17 verse 3, lithi ukumazi uNkulunkulu Baba noJesu indodana kunguphilo phakathi. So immediately umazi uJesu neqiniso lokuthi mawudlula kulo mhlaba ungena ezulwini. Unalo ingwena leqiniso na lokuthi mawudlula kulo mhlaba uzongena ekhaya ezulwini na.
ngoba kufanele umazi uJesu in such a way ukuthi wazi ukuthi ukumazi kungukuphila phakathi. Uma ungamazi ukuphila phakathi akukho kuleyo ndawo. Ngakho umphostoli Paul mayekhulekela ibandla ukuze liphiwe umoya wokubhulelwa ekumazini yena oyitshe legumbi futhi itshe lesisekelo esiyiso. Uthi kuPaul mayekhuleka verse 15 verse Efesu chapter 1. Ngalokho nami sengizwile ngokukholokile eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Wayesezwile ngaleli bandla lase-Efesu ukuthi liyakholwa nokuthi linothando kubo bonke abangcwele. uNkulunkulu ayikho into esemqoka njengothando kwabangcwele. Lize lithi izwi leNkosi, yenzani okuhle ikakhulu kwabendlu yokholo. Akusizi ukwenza okuhle kunoma ubani uma ungakwenzi kakhulu kwabendlu yokholo. uNkulunkulu wethu mawufunda amaHebheru chapter 6 verse 10 lithi akasiyo uNkulunkulu osidlela amandla, owaziyo imisebenzi oyenzile ngakubo abangcwele. uNkulunkulu akawadla amandla, kodwa uyagada ukuthi yini oyenzela umuntu ongcwele na, ngoba lokho kunomvuzo kuyena, ngoba kwenza ukuthi igama lakhe liphakanyiswe. Ake ngikulinganise, mawuthola ingane ehluphekayo, angisho ukuthi ku-wrong, ayikholwa yazana noJesu, izalwe ekhaya elikhonza amadlozi, ayinayo imali uyithathe uyifundise, uyifundise, uyithengele uniform, uyenzele konke, izobonga bani? Izobonga amadlozi. Yikho izwi leNkosi lithi yenzani okuhle kakhulu kwabendlu yokholo. Hayi ukuthi ungakwenzi kulabo abangakholwa, khona bezomazi uJesu kuhle, kodwa laba bazomdumisa ngoba ufuna uduma. Sithe ukunqoba kusekubongeni nasekudumiseni uNkulunkulu. So kubiza-ke ukuthi senze izinto ezinhle kwabendlu yokholo. Uthi kuPaul, ngalokho nami sengizwile ngokukholokile eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Unalo uthando wena umntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe ngilisebenzise leli thuba kimina engilayo entabeni, ngoba phela ngikhuluma nabantu abaningi mhlaba wonke ku-YouTube naku-WhatsApp, kodwa kimina engilayo entabeni angisebenzise leli thuba ngilibonge. Sekuyiphashana eziningana nelizwe ekhaya lezwi bebonga abantu ukuthi uma befika la bayalithola uthando, linalo uthando. Kuyangijabulisa lokho. Niqhubeke nilwenze lolo thando, ngoba kuwumsebenzi uJesu asinikeze wona, wathi sithandane njengokuba yena nobaba wakhe bethandana, nathi sithandane sibe munye njengokuba yena nobaba wakhe bemunye, nathi sibe munye. Angibongeke kakhulu ngisebenzele lelo thuba ngoba ngiyakhumbula, kodwa okukhulu asiqhubeke nokuthandana, sibathanda abangcwele. Sho njalo verse 15, ngalokho nami sengizwile ngokukholokile eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Verse 16, yansona iqala khona ukuthi angiyeki ukubonga ngenxa yenu. Angiyeki ukubonga, uqala ngokubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami. Ayikho into emnandi njengokukhumbula umzalwane emkhulekweni wakho ngoba enza kahle. And ayikho into ebuhlungu njengokukhumbula umzalwane emkhulekweni wakho ngoba umeqela enza izinto ezingafanele. Kubuhlungu lokho, mhlawumbe abanye abantu abakwazi abakumnandi. Sengikhumbula nanti izwi likumaHebheru chapter 13 verse 17, othi lalelana abaniholayo nibathobele ukuba balinde imiphefumulo yenu njengabazakulandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabhubhuli ukuba lokhu akunakumsiza. Njengoba ngisho ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokukhulelela umzalwane, umbone ukuthi uphishwa odakeni lezona, noma umbone ukuthi uyahlehla. And into ebuhlungu lelizwi lithi akunakumsiza.
nini emkhulekelwayo, umholi wakho uyakubula ngempilo yakho, umholi wakho akeneme ngawo. Siyabonga ke kodwa uNkulunkulu wethu ngoba usikeze uJesu Kristu indodana yakhe ongummeli wethu ukuthi uma sona sisondela kuye esihlalweni somusa ukuba sigeze negazi lakhe asithethelele. Ngakho-ke kusemqoka lalelani abaniholayo nibathobele, ungabi umzalwane ongaphatheki, ungabi umzalwane ongaripoti, ungabi umzalwane okuzwakala ukuthi uselaphaya kodwa akakaze aripothe lapho ephethwe khona, kodwa uzwa kuthiwa usekuleya ndawo. Sikhule thina kunesisho sesizulu esithi utshani buyakhuluka. Iqiniso lelo. Kodwa hayi ngoba kukhuluma utshani njengotshani. Into eyenzayo ucabanga ukuthi awaziwa iyafinyelela la ungacabanga ukuthi izofinyelela khona bese kuthi utshani buyakhuluka. So it's very important ukuba umzalwane ophathekayo, ube umzalwane othobayo, ube umzalwane oripotayo ukuthi ngisaya endaweni ethile noma ngimenywe endaweni ethile. Ngoba uma umzalwane othulayo sengizwa mina ukuthi usendaweni ethile, ngazi ukuthi ngizolandiswa ngomphefumulo wakho, kuthiwa-ke lokho kungenza ngibubule. Immediately ngibubula kuNkulunkulu uyalimala wena la ukhona uyashayeka. Angidluleke ngoba ngazi ukuthi ngiyeleni kulokho. Lithi kuverse 16 uPaul uthi angeke ukubonga ngenxa yenu nginikhumbule emkhulekweni yami ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Buka leli vesi lizositshela ukuthi noJesu unoNkulunkulu. Namkhumbula esiphambaneni ekhaya ethi uNkulunkulu wami ngishiyelane nawe. So lo Nkulunkulu wethu unguNkulunkulu wakhe, kanti yena futhi vele igama lakhe uJesu unguNkulunkulu naye, kodwa uphethwe uNkulunkulu bakhe. So ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nomoya wokwambulelwa ekumazini yena. I-challenge le akulindelekile ukubonakala komzalwane ongahlakaniphile. Iphazanzima lamagama ngasho. Umzalwane ongahlakaniphile. Yingakho uPaul esikhulekele etshela uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha. Angikhulumi ngokuhlakaniphela izinto zezwe, asinandaba nezinto zezwe. Ukuhlakaniphela izinto zikaNkulunkulu. Kwambulelwe kumazini yena. Ngoba enye indaba yokwambulelwa, akwambulelwa noma ubani. Athi uJesu ukwambulile kwaba izingane. Wakwambula kwabangelutho uNkulunkulu babo. So kuye umuntu uyambulelwa. Ingakho ubona sengathi uma kuphilwa akuphilwa ngendlela efanayo, siphethe iBhayibheli efanayo. Khona abanye abakholwayo enhlizweni yakho uyakholwa ngeqiniso, kodwa khona izinto angazembulelwe okubiza ukuthi masingahlulelani. Ungathi uma ubona umuntu enza into eyibiza ngekholwa bese uyamhlulela ngoba ngenzeka ukuthi akambulele. Mhlawumbe uNkulunkulu ubebekele wena ukuthi ukhulume naye ngomoya omuhle wesonto umambulele ngoba umoya ongcwele okuyena uma enaye awukakafiki lapho umambulela khona. So-ke kusemqoka ukuthi sikhulekelane ukuthi uNkulunkulu akiphe ukuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena. Njengoba ngisho nje izwi leNkosi ukuthi singahlulelani, ukwazi ukuhlulela omunye umzalwane ngoba mhlawumbe akambulelwe. Yebo usukamhlulela-ke umembulelwe, kodwa ngale kwalokho ngiyeke umkhulekele. Uthi-ke uPawuli uNkulunkulu aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini, ekhanyisiwe amehlo
enhliziyo. Yabona le ndaba engifunda la ijulile. Ungamambulela umuntu amehlo engakhanyisiwe. Senze nje example enhle. Ungangena endlini nomuntu onokukhubazeka emehlweni engaboni, ukhanyisa ugesi, akumsizi yena ngoba amehlo akhe awaboni. So ngamanye amagama akusizi ukuthi umuntu ambulelwe kumazini uJesu kodwa amehlo engakhanyisiwe. Kubizwa ukuthi amehlo awakhanyiswe. Iyodwa into ekhanyisa amehlo ukuvuma izono, hlukane nazo ngoba izono zivala amehlo. Izono zenza ukuthi umuntu angaboni. USathane mayishaya ikholo ushaya emehlweni njengoba ashaya uSamsoni. Samsoni ube nemfihlo eyifihlile, wamncenga uDelila waze wayidedela, wathi indaba ikuphi iseyinwelile. Fika amaFilisti elele amgunde inwele, wathi uyazilabalaza amandla ayesehambile. Into yokuqala yenza amaFilisti akhokolota amehlo. Sathane into yokuqala yenza umzalwane umkhipha amehlo. Le nto akade ethi yisona ashintsha athi ayiseyona isona, akasaboni. So kubizwa ukuthi amehlo ethu akhanyiswe. Indlela yokwakhanyisa ukuhlukana nesono, uvuma isono sakho uphila impilo engcwele, azokhanyiswa amehlo bese uthi mawumbulelwa ukumazi uJesu ukubona. Ngoba kusiza umbulela umuntu onamehlo angakhanyisiwe. Lithi-ke ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazo kuyithemba lobizo lwakhe nokuyindleko yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Abantu abaningi bayona babuyele ezonweni ngoba amehlo enhliziyo awakhanyisiwe ukuze alazi ithemba lobizo. Sonke njengoba sila sisajoyina ubizo kumaphambi kwabantu. Sonke njengoba sila sibiziwe. And ngamafushane nje, for the fact ukuthi la namhlanje kule nkonzo uphawu lokuthi uNkulunkulu ubizile. Khona abangekho la okungukuthi abayibizele ukuthi bayenze le nkonzo, bayizwe le nkonzo ngaphandle kokuthi bayizwe ku-WhatsApp noma ku-YouTube. Kodwa wena ukhona umzimba wakho ubiziwe. Ngakho ukuze ulwazi umqondo ubizo lwakho nokuyindleko yenkazimulo yefa likaNkulunkulu, amehlo adinga ukukhanyiswa. Ngoba ngeke kumanje ngenze ukuthi awungizwa nokuthi ngithini. 1 John chapter 4 verse 5 and 6 uthi abasizwa bezwe ngoba bangabezwe bona, kodwa bakaNkulunkulu bayasizwa ngoba bangabasekhaya ezulwini. So yingakho ukuthola ukuthi umuntu uyangena enkonzweni aphume noma engenile akezwanga lutho ngoba vele akayena wasekhaya. Ube ngowasekhaya ngabe uzwile. Ngakho kubizwa ukuthi-ke amehlo ethu akhanyiswe ukuze-ke siqonde ubizo lwakhe nokuyindleko yenkazimulo yefa lakhe kuba abangcwele, verse 19, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu. Iya ngokujula-ke, ngazi uma ngizokwazi ukuyidlulisa ngokujula. Lithi-ke ubizo lwakhe nokuyindleko yenkazimulo yefa lakhe kuba abangcwele nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina. Ngeke ngakhuluma kulezi zinsuku ezidlule ngathi siphiwe amandla ngaphezu kwawey'ngelosi, but uma ungawa-exercise, ungawazi, ungambulelekile, you will never know. Yohlala ukhulekela ingelosi kanti ingelosi ayilutho. Siphiwe amandla. So-ke lithi-ke kufanele thina siwazi amandla amakhulu amangalisayo asebenza kithi esikholwayo. uNkulunkulu ubeka amandla anzima kabi kumzalwane, ubeka amandla anzima kabi umuntu okholwayo. Ngaphandle kokukholwa kukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Yikho uMarko chapter 16 verse 17 and 18 lithi lezi ibonakaliso zobalandela abakholwayo
ngegama lami bazokhipha amadimoni. Yini idimoni? Idimoni ingelosi yaqoshwa ezulwini. Ngegama likaJesu sinamandla okukhipha idimoni lihambe lapho lisuke lihlezi khona. Khona omunye obengixoxela ubengafuna ubufakazi bungena ekhaya ngokubhalile. Uthi unengane yakhe ebikade inenkinga inemona. Wayithandazisa uRoma 10 verse 9 la manifest idimoni. Ngoba lo Roma 10 verse 9 ungawuthathi kancane sukhulekayo. Ikhona imfihlo uNkulunkulu awubeke kuleli izwi lakhe. Futhi ikhona imfihlo uNkulunkulu ayibeke kule voice ewuthandazayo lomkhuleko. Ngoba noma ungawukhuleka wena ngokwakho kungenzeka ungasebenzi. Kodwa kubiza ukuthi usho emva kwale voice. Noma uthathe le phone uyinikeze umuntu uthi ushona emva kwalo muntu othandaza la. Ubone isimangaliso sikaNkulunkulu. Kusibiza ke ukuthi silazi izwi kaNkulunkulu. Sazi amandla uNkulunkulu awa-investe kuthina. Kunamandla amangalisayo investe kulona loyo njengoba nihlezi phansi la. Kodwa ukwazi awaqola. Bengafanele ingane yakho mayigula lokugijima ushone ekliniki. Biza igama lenkosi uJesu phezukwayo isinde. Kodwa uma uzolibiza ungekho kuyo akuzukwenzeka lutho. Ingakho John chapter 15 verse 7 uthi uma amazwi ami ehlala kini nani nihlala kini nocele likuthandayo likwenzeke. Ayikho into oyicelayo kuNkulunkulu angakuniki uma uhlala kuye namazwi akhe ehlala kuwe. That is the key. So wena uma ufuna uNkulunkulu akuzwe akuphendule hlala kuye amazwi akhe ukwenze ahlale kuwe. Uzobona amandla akuwena. Uzobona izinto uNkulunkulu azozenza ngawe kubantu. Akakwazi ukuzenza ngokukholwa unakho noma ukukholwa kuncane. Kodwa uthi uJesu uma kungaba ngangenhlamvu yesinaphi. Inhlamvu yesinaphi it's one of the smallest seeds on earth. Isinaphi. Uthi uJesu uma ungaba nokukholwa okuncane ngangenhlamvu yesinaphi uyothi intaba izumbu uyotshala kolwandle uyosulamba uyotshala kolwandle. Kwakhiwe-ke ngeke uzumbu nenhlaba zapha imizi yabantu ekhonsolwana. But in short it means noma enjani inkinga obhekene nayo uyoyitshela ukuthi inkinga suka ngindlule mina manje awukwazi ukungivimba. Exactly the same way abantwana bakwa-Israyeli bewela ulwandle olubomvu. Ulwandle olubomvu uNkulunkulu akazange alususe. Kodwa waluvula ukuthi badlule banqamule. So uNkulunkulu akazuyisusa inkinga. Kodwa uzokunika indlela phezu kwenkinga ukuthi udlule ngenxa yamandla esiwanikeziwe. Kodwa lawo mandla biza wena ukuthi ube ngcwele. Amehlo akho akhanyiswe. Wambuleleke kumazini uJesu. Ungabe umuntu nje wazi understand amandla esiwanikeziwe. Uthi verse 19 okungukukhulu okumangalisa kwamandla akhe kithina esikholwayo. Ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu. Kwakona lokho okukholwa kungukusebenza kwamandla akhe amakhulu. Asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo wamhlalisa ngokwesokunene sakhe ezulwini. Lawa amandla wavusa ngawo uJesu. Lawa amandla yiwo lawo esivusa ngawo idumbu. Akudingi ngimkhumbuze. Kudlo mkhuleko uRoma 10 verse 9. Usuvuse idumba ngaze ezingaki. Hayi ngoba ziziningi. Kodwa khona lokho reset uthi imhlathi isihlangene umuntu esebanda qa. Bawuthatha lo mkhuleko bawubeka endlebeni yakhe. Wabonakala evula amehlo. Eqaqeka imhlathi. Ngoba uNkulunkulu ubeka izinto ezisemqoka kumzalwane okholwayo. Manje siyadoubt ukholo lwethu. Ungalenqeni ukholo lwakho ungalisaba. Ngathi umzwile umntwana kaNkulunkulu efakazayo. Wafika la ekhaya ngakwazi ukuguqa wahambe sekwazi ukuguqa. Yini na amandla abekwe uNkulunkulu kule ndawo. Amandla abekwe uNkulunkulu. uNkulunkulu kakavela wabeka amandla endaweni. Kodwa yingoba kunokukhona bakhe. Ngesikhathi ebiza uMose. uMose ebona isihlahla sivutha. Uthi uNkulunkulu through ingelosi khumula izimbadada zakho ngoba le ndawo kuyinjani ingcwele. Not because le ndawo eyingcwele
but because uNkulunkulu wayesela ngabini kukhona yena namanje hayi ngoba kwenzeka izinto ngoba kula kodwa ngoba sisebukhoneni bakhe. Ngike ngakhuluma ngeziKronike chapter 7 verse 14 lapho verse 15 uthi amehlo akhe wabekile kule ndawo yonke imkhuleko ekhulekwa la uzoyiphendula. So kubiza ukuthi wena ukholwe lokho ucele ngelinye ilanga sikunika isithiyo uzovuka la ukhulekela izinto ozifunayo uNkulunkulu akunikeze. Angase kwaphela lokho akukhona abantu babethu basisemkhosini bezolala la befuna ukukhuleka ngoba uNkulunkulu ayiphendula lo kukhuleka. So indawo ayingcwele ngoba iyindawo kuphela, ingcwele ngoba inuNkulunkulu, ingcwele ngoba uNkulunkulu ukhona. NoNkulunkulu akavele ahlale endaweni ethize, uhlala ngoba umholi waleyo ndawo ehlezi kuyena. Thatha noma imuphi umholi ongekho kuNkulunkulu uzombeka la, uzosuka hambe njengoba washo wathi inkazimulo ihambile kwaIsrayeli, iyahamba inkazimulo. Makuthiwa ibandla elithize linoNkulunkulu, it's because umholi walelo bandla uhamba noNkulunkulu. Makungena umholi ongenaNkulunkulu uyasuka uNkulunkulu kuleyo ndawo, ibandla lihlehla liphindele emuva ngoba sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Ngofunda uMatthew chapter 3 ukhuluma ngoJohane uMbhapatisi. uJohane uMbhapatisi ebhapatisa abantu bevuma izono zabo. Kusebona abaFarisi bathatha i-shortcut bafuna ukuzobhabhadiswa ngaphandle kokuthi bevume izono. Uthini uJohane uMbhapatisi? Uthi inzalo ezinyoka nitshela ubani ukuthi nibalekele ulaka likaNkulunkulu oluzayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Kambe nina nithi ningabantwana baka-Abraham. Sekhuluma namagama benjahe wona. Uthi uNkulunkulu angamvusela u-Abraham abantwana kulawa matshe. Lawa matshe yithina esasingesona isizwe sakwa-Israyeli. Yithina esasingena uNkulunkulu. Ngenxa yokuyiphatha kwabaFarisi nabo bonke amaJuda, uNkulunkulu wavusa thina sibe ngabantwana, amadodana namadodakazi akhe. Yila-ke ekuthenini sikhonza uNkulunkulu ovusayo. uNkulunkulu uma evusa, abantu abaningi ababoni ukuthi uvusile. Uma besikhonza uNkulunkulu ongavusi, ngabe basekhona abaseKorinte namhlanje, ngabe basekhona abaseGalatia namhlanje, ngabe basekhona abase-Efesu kodwa basekho. Ngoba uPaul mayehamba into ayibekwe kuPaul wahamba nayo ayisambisana. Namanje into ebekwe kumfundisi mayehamba uhamba nayo umibeko uNkulunkulu. Akekho ozongena ezicathulweni zakhe abe nalento enikwe lo mfundisi. Yingakho-ke kufanele uNkulunkulu esiphutha umfundisi omise umsebenzi sithandaze sithi inkosi uvuse bani, kodwa ngifuna ukunitshela iqiniso ngeke ngivuse la. Hayi ngeke ngivuse, uzomvusa kwenye indawo ngoba kufuna abantu bethi umoya kaSibanibani usele kuSibanibani akayifundo uNkulunkulu. Yikho bengasekho abaseKorinte, yikho bengasekho abase-Efesu. Mayivuka ubaba uBhengu namhlanje ezobheka le-Assemblies of God ekhona angathini. Yiyo le ayishiyayo. Mayivuka ubaba uNgidi ezobuka i-African Gospel ekhona, yiyo le ayishiyayo. NamaBaptist bonke banabantu babo. Ngoba uNkulunkulu akavusi endaweni efanayo. Bangathi uNkulunkulu angasisiza sivulela umehlo entabeni kaJehova kuyabonelela. Nazi ukuthi mhlawumbe umzimba wami ungena la, kobe kuzovuswa somewhere else. Ningawubamba nje umsebenzi ukuthi uqhubeke for the time being, kodwa uzokubheka phansi kanje. So uNkulunkulu wethu uyavusa. Njengamanje kunabantu bamanye amabandla abagijima beze la ngoba babonile ukuthi uNkulunkulu uvusile entabeni kaJehova kuyabonelela. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Bekuyokusiza ukuhlala enkosini uJesu. Ungabambi igama ngoba igama lithi izwi liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Bathina abantu bathi hawe ibandla elithize kwakwelo Sibanibani ehamba noNkulunkulu kodwa likuphi manje? Nani nobenisho kufanayo. Hawe entabeni kaJehova
wabunoba uNsibande hamba noNkulunkulu umbuzo ukuthi usahamba nani manje na. So kufanele umuntu ayibambisise into anayo ingakuphunyuki. Kungathi mayisithela uba uNsibande bese ulahlekelwe yikho konke nakho. Cabanga ukuthi uNkulunkulu ufile akafile uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu sonke kodwa uyaphila okwakho uphila impilo engcwele uhambe ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Ngakho-ke esesebenze yonke lento uNkulunkulu wavusa uKristu ngalawa amandla awanikeze kithina. Kusho njalo verse 20 asebenze ngawo uKristu emvusa kwabafileyo mhlanza ngasokunene. Lawa amandla kanti maphi na? Umoya ongcwele. Umoya ongcwele uNkulunkulu uqobo. Ucabanga uNkulunkulu ngelasithanda ngayo usinika ubuyena. So mayisinika ubuyena ubani ongabhekana nawe? Ubani ongalwa nawe? Ubani ongaba inkinga kuwe? Azothi uPawuli ngisho izingelosi vele ezulwini nakuphakama nakujula nasifo nani akukho kuzongisonza nothando kaNkulunkulu. So bekufanele-ke kube nawe ume kuleso simo kule Ebeneza yethu yesibili ukuthi akukho kuzongisonza nothando kaNkulunkulu. Uthi ku verse 21 noma ngibuyele ku 20 sisakhuluma ngoEfesu chapter 1. Amandla asebenze ngawo uKristu emvusa kwabafileyo wamhlalisa ngokwesokunene sakhe ezulwini. Ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kulelizwe. Kungekulelizwe lodwa kepha nakulelizayo. Uthe mamvusa emhlalisa ngokwesokunene wamnika amandla, wamnika ubukhosi, wamnika igunya. Naphezu wonke amagama aphathwayo kuleli nakwelizayo. Kona umunye obengixoxela ethi kuphenduka umzalwane bebande ukuthi ngilisho kodwa ngizothi likhonza umuntu bathi umuntu wakuNkulunkulu. Phendukile lo mzalwane usephathi igama likaJesu uthi akekho umuntu onamandla ngaphezu kukaJesu. Akekho umuntu onamandla ngaphezu kukaJesu. So leli gama libekwe phezu kwamagama onke aphathwayo kulelizwe nakwelizayo. Ngisho kwelizayo igama ofisa ukuliphatha libekwe ngaphezu kwayo. uNkulunkulu uthethe walibeka ngisho ngaphezu kwelakhe likaJehova. uDavide eyoshaya umfilisti uGoliathi. Uthi uDavide ngegama likaJehova uNkulunkulu oyisile impi yakhe ngizokunqoba. Kodwa mase kufika uJesu uNkulunkulu uqobo lwakhe uJehova sebawothi wathatha igama lendodana yakhe walibeka ngaphezulu kwelakhe. Konke imidimoni uthi ngegama likaJehova phuma liyakuhlela. Kufanele kubizele indodana bese kuphuma imidimoni. So-ke sikhonza uNkulunkulu ongenawo umona. Sikhonza uNkulunkulu ongenawo umhawu. Kodwa uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto zenzeke. Ngakho-ke igama lakhe lingaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwa kulelizwe nakwelizayo. Verse 22 wakubeka konke phansi kwey'nyawo zakhe wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibanga. Wamisa waba yini? Waba yinhloko phezu kwakho konke. Safika egameni likaJesu eliyi-statement. Igama likaJesu uma ufunda lapha kuMatheyu lithi kuJosefu uyakuyiqamba indodana ukuthi uJesu ukuba uyena ozothethelela abantu bakhe, ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Kodwa lana uNkulunkulu umbeke manje waba yini? Waba yinhloko. So uJesu igama lakhe liyi-statement inhloko. Menza inhloko empilweni yakho uzombone kwenzela imanga. uSamuel wathatha itshe wathi kuze kube manje uJehova usizile. Thatha leli itshe linguJesu uthi wena uyinhloko kimi. Ngokubekiwe vele uyinhloko phezu kwebanga. noSamuel walimisa leli itshe phakathi kweMispa neSheni. Nawe bungalimisa leli itshe kulo nyaka ka-2025. Uma usulumisile kulenza inhloko empilweni yakho uzobona likwenzela imali. Ubunhloko
kube yilona gama olinika lelitshe eliyi-statement, azobe sehlulwa amaFilisti empilweni yakho. Kuzobe sezihlulwa izinto ezimelene nawe ezikuphazamisayo. Uma umenza inhloko empilweni yakho, ngeke asondele uSathane kuwe. Namadimoni azokwesaba. Izimpi zakho zika-2024 ebezikuphazamisa kuzokwenzeka izwi esithola ku-Exodus 14 verse 14 la ethi uNkulunkulu Mose batshele ukuthi la maGibhithe abawabona namhlanje ngeke baphinde bawabona. So lezi zinto obuyibuka ku-2024 uma uJesu wenze wayinhloko empilweni yakho. Inhloko yini? Ikhanda. Akukho okwenzayo ngaphandle kokwazisa uJesu. Zaka 3 verse 5 lithi ungazise endleleni zakho zonke. Yena uyoqondisa imikhondo yakho. Kufanele simazise uJesu. Izinto zakho ezadliwa yisitha zizobuya njengemizi eyidliwa ngamaFilisti yabuyiselwe emuva. Ekugcineni uzoba nokuthula nabantu bonke. AbaseRoma 12 lithi ungaziphindiseli. Lingaphindiseli umuntu okubi ngokubi nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Ungaziphindiseli. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisana ngokuthula nabantu bonke. Ngoba kufanele sihlalisane ngokuthula. Lokhu ukuthula abahlalisana ngakho emva kokuba enzeni, emva kokuba uSamuel wamisa itshe, emva kokumisa itshe waliqamba igama, emva kokuqamba igama ahlulwa amaFilisti, emva kokuhlulwa yabuya imizi eyidliwe, emva kokubuya kwemizi kwaba khona ukuthula phakathi kuka-Israyeli nama-Amori noma nabo bonke abantu ababehlalisana nabo. Nawe ufuna ukuthula empilweni yakho, misa leli itshe linguJesu, uliqambe igama ukuthi liyinhloko empilweni yakho. Kusukela manje uthi Nkosi ngeke ngenze lutho ngaphandle kwakho, ngizokwazisa endleleni zami zonke. Sihlulwa abantu abakhonza amadlozi, abantu abakhonza abafile, abantu abakhonza iy'thutha, babuye babizwe ngey'thutha kodwa bayabakhonza. Makungena umakoti ekhaya uyabikwa emadlozini, ma umuntu ehamba khona la iyakhona uyabika emadlozini. Sihlulwa abantu abangakholwa thina simbikele uNkulunkulu. Kudalwa yinto. Ibikele inhloko, limise itshe balibona abantu, libikele inhloko enguJesu, itshe legumbe elinqathwa abantu, itshe lisisekelo esiphilayo. Sibambe lapho inkonzo yanamhlanje eBheneza. Udinga inkosi sizoqhubeka ngesonto elizayo lesikhuleko. Babulungileyo, babungcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Sesizwile izinto ezenza uSamuel wanqoba no-Israyeli wonke wathatha itshe walimisa. Sisize nathi Nkosi singabi namahloni nawe ushibe ezweni lakho. Wathola amahloni nami phambi kwabantu nami ngoba namahloni ngaye phambi kwengilosi zikaBaba Baba. Sisize Nkosi sizigele, sikulandele, sithabathe isiphambano sethu sikulandele imihla nemihla. Ngoba uma singazideli ngeke sikuzwe ubumnandi bobukhona bakho empilweni zethu. Ngeke sikuzwe ubumnandi bamandla owafaka ekuthini. Ngoba ngeke ongamelana nathi lisho ngalo izwi lakho ngoba ukuthini mkhulu kunosezweni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ivangeli eliphilayo sinikeze lona. Siyabonga Nkosi ukukhonza ngeqiniso. Kwangathi ungasiza yilo naloyo sasalele lapho esele khona. Angasali Nkosi, ungaze kufike ukulanda ibandla singakabi kuphelele kuwena. Thema siphelele, Matthew chapter 5 verse 48. Phelelani njengoba uyihlo sezulwini ephelele. Sisize Nkosi sikuphelela kulo nyaka ka-2025. Ugogoze umfula amanzi aphilayo. Ngeke ukuthi sikholwa njengokusho kwebhayibheli. Usisake Nkosi kube lona loyo uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi ephakemeyo,
Baba, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho Nkosi lilethe esandleni sakho, walithenga ngegazi lakho, walifela esiphambanweni, wavuka ngosuku lwesithathu, wenyuka emva kwensuku ezingama40, wanyukela ekhaya ezulwini okokugcina. Siyacela-ke Nkosi ulingcwelise, ulihlanze ngegazi lakho, ulilondoloze ngamunye ngamunye kuze kube usuku Nkosi ozobuya ngalo usulanda ibandla, usithole Nkosi silindile, usithole silungile. Noma ngabe-ke Nkosi siyahamba ungakafiki ngamunye ngamunye, kodwa sihambe Nkosi silale sikuwe ukuze sivuswe ngosuku lokugcina. Usisa kube lona loyo Nkosi okhona namanje, noyilalele le nkonzo ku-WhatsApp, noyibukayo ku-YouTube, ngenelela Nkosi kulona loyo, ubona inhliziyo yalona loyo. Dumo lonke silinikeza wena, ungabalahli Nkosi abantwana bakho, basikelele ubabiyele nakuwo lo nyaka. Sinikeza wena lonke udumo, masibiza leli gama udumo luza kuwe uNkulunkulu Jehova Sebawothi. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Sambonga uNkulunkulu kakhulu ukuseka kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi.